Nginibingelele ngani zokwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Mawuqala nje ukuba nathi kule channel, sicela uze ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare bese usilandele kuzo zonke izinkundla zokuxhumana YouTube, Facebook, TikTok, Instagram na ku Twitter. Namhlanje sikuphathile udaba olhamba phambili njengamanje. Amaqembu njengoba sazi ukuthi kusabalwa amavoti lapha eNingizimu Afrika. Amaqembu amaningi engabala kuwona iMK, EFF namanye nje amaningi amancane avuzwakalise unganami kwawo ngama result aphumayo njengoba sazi ukuthi sokusondela emaphethweni ukuthi kuqedelwe ukubalwa. Wabazwakalisa bonke ukuthi abaneme indlela okwenzeke ngayo, indlela isi uqhuba ngayo lolu khetho nendlela obala ngayo. Bathi le ibalo bona abazazi futhi ama result nje bangawalindele, bafisa ukuthi kuqalwe phansi kubalwe. Bodwa abathi bafisa ukuthi kuqalwe phansi kwa ukhetho nje because IEC utshengisa okukhulu kwehluleka ngoba iziteshi zokuvota beyincane nemithetho ibuye ingafani njengoba sazi ukuthi abanye bebejikiswa eziteshini kuthiwe hayi wena akumele uvote ngoba wabhalisa le. Abanye bekhala ngokuthi bona babhalisa kepha abaveli, abanye basho lokhu nalokho, abanye bathi bona hayi noma bengabhalisanga la kule ndawo kepha bafike bavotiswa nje kahle. Abanye bathi bavotisa lo national mangabe umuntu kwenye province, abanye bathi bavotele konke, abanye bathi bokufaka amabhokisi ehlukahlukene awu3 le regional, provincial no national, abanye bathi befaka useboxini elilodwa. So ziningi nje into eyivezwayo ezahlukahlukene nangendlela okususwe ngayo amabhokisi kwezikhungo bokuvotelwa kuzona kusiwe la agcinwa khona. Abanye bebeveza ukuthi amanye kuthiwa lahlekile, amanye kuthiwa bebevinjwa mabethi balandela le imoto ezwalayishayo, amanye nje ziningi into ezenzekile lolu khetho. Kodwa nje amaqembu asavelile hayi avuzwakalisa unganami impela kanye nabahlali nje baseNingizimu Afrika abaningi abaneme. Abanye babuza ukuthi iDA iqhamuka kuphi nabantu abaningi kangaka kube isingadlula amaqembu amaningi njengoba siyibonile ukuthi national ibe number 2 kanti naKwaZulu Natal ithe ukuhamba nje kulinye lamaqembu abengalindelekile but liphambili. So kodwa nje amaqembu amaningi hayi bashaya amakhala ngo-IEC abanemeneze. Asike sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ke ngalo lukhetho kwi comment section. Danke, siyabonga.